Hayi, izinto zishintshile. Wawazi ukuthi wena uzugqokise ubuso ube nje nepitikoti lobuso uthi nje vimba vala. Uma ungayifakanga lento yobuso imask le eMall uyibona nje wena wedwa ungahlelekile, uyazi uyibona ungenasimilo, uveze nje ubuze bakho, yazi usizwe ungembethe, usuneke nje umlomo nje eMall, wonke umuntu ubona ubuka umlomo wakho. Walengisa ikhala eMall-ke, lengisela bonke abantu ikhala lakhe eMall. Veza ayaphi amazinyo ngaphandle eMall, ngoba amazinyo into yokuhlala phakathi nomlomo wakho nekhala lakho ukumbathise kube ukwazi kwakho. Yazi ngathi awubuhloniphi ubuso bakho. Siphi isembatho sakho sobuso? Yazi ngathi nje ufike eMall ungalindele, ngathi useliwe. Yabo wena umthakathi uma ebanjwe ekade ecabanga ukuthi kusayise ebusuku, uvele kukhanya abone sekukhona bonke abantu, nawe uvele besathi ungabale ngathi ungazocasha bonke amamask wena wedwa nje uhambaze la eMall. Ngathi ngaze kuthiwa kodwa ngane yami, Nkosi yami, kodwa ntombazane yami, mfana wami, kodwa umuhle kangaka, kodwa yini uhlushwa yini ngane yami? Uhlala nobani ekhaya? Yini kodwa? Ngoba phela umlomo wakho nekhala lakho into yakho lena eyigugu okufanele ukuthi uyimboze, kube ukwazi kwakho ukuthi ikhona. Ungahambi uvezela bonke abantu lapha umlomo wakho nekhala lakho. Into leyo ukuthi uyiveze wedwa ekhaya ngasese uma uwedwa. Kodwa ngane yami, izinto zishintshile manje, zishintshile izinto. Uzuyazamula nje eMall, Nkosi yami, isibindi esingaka usithathaphi?